ongcwele uyinkosi ebusayo kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu onamandla namhlanje kulesi sikhathi sikhona uNkulunkulu onamandla entabeni yakho elithi izwi lakho entabeni kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu wethu sikhona kule ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla siyasizwa isandla sakhe sinamandla athohlabelelayo ongenile lapho kukhona inkazimulo nobukhona bakho angeke aphinde aphume fana. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu onamandla ngobukhona kwakho nangamandla akho. uNkulunkulu wethu onamandla sithi phakama. uNkulunkulu ongcwele siyakhuleka kuwe sithi bayede kuwena owayekhona ekuqaleni okhona manje ozoba khona kuze kube phakade. uNkulunkulu onamandla impela isihlalo sobukhosi sikufanele. bayede Nkosi yezulu emile kuze kube phakade. Thatha udumo kulesi sikhathi egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Kungani na phefumulo ukhathazekile wena begithemba lakho kuye ududuze leke yebo kungani na phefumulo wami ukhathazekile begithemba lakho kuye ududuze yeke begithe sithe bele kuwe moya oyingcwele. Hallelujah. Sithe Oh yes. sithembele kuwe moya Jesus. oyingcwele. abalula isandla sakho usulise ngebezi sithe sithembele kuwe moya Hallelujah. oyingcwele. Jesus. abalula lulisandla sakho baba usule zonke izinyembezi ngoba sithembele kuwe moya oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. sithe Jesus. phele kuwe moya
sithembele. Hallelujah. Jesus. Ngicela sifunde bazalwane izwi lenkosi. Sizofunda kwabaseRoma chapter 8 verse 26 and 27. Bese sifunda no 1 Samuel kodwa sizomfunda sehleli phansi u 1 Samuel chapter 1. Funda Romans chapter 8 26 and 27. Incwadi yamaRoma 8 verse 26. Ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Ngokuba asikwazi sikucela kodwa umoya uqobo sikhulumela ngokububula okuneka ukuphikiselwa. Verse 27. Ngokuba ukhulumela abangcwele ngokwentando kaNkuluNkulu. Amen. Sacule ukhuleke mamkhanya. Baba ongcwele siyabonga. UnguNkulunkulu wena. UnguJehova igama lakho. Baba siyabonga ukuthi wena uNkulunkulu omiyonjalo. UnguNkulunkulu ophakemeyo. UnguNkulunkulu onamandla. UnguNkulunkulu othembekile. Moya ingcwele namanje simema ubukhona bakho uNkulunkulu wethu kule ndawo. Baba siyakhuleka ukuthi kukhulume wena uNkulunkulu wethu izwi lakho ngoba linamandla lisamasama ihlane laseKhadeshi. Izwi lakho linenkazimulo phinda ukhulume moya ingcwele sithembele kuwe kukho konke ngegama nangegazi kaJesu. Baba siyabonga. Amen. Hallelujah. Cela bazalwane si-acknowledge the presence kaMoya Ongcwele. Hallelujah. Siyabonga Moya Ongcwele. Hallelujah, hallelujah. Ngizocela nje sifunde futhi kafushane incwadi ka 1 Samuel chapter 1 sizofunda verse 12 to 18. Amen. 1 Samuel chapter 1 verse 12 to 18. Samuel chapter 18. Kwathi esaqhubeka phambi kukaJehova wakhe uHana wayekhuluma yakhe wabikizela izindebe zakhe zomlomo kuphela. Udakiwe uEli kwathi kuye uyakudakwa kuze kube nini na? Susa iwayini lakho kuwe. uHana waphendula wathi, hayi Nkosi, ngingowesifazana ohluphekileyo, angiphuzanga iwayini naphuzo olunamandla, kepha bengithululula umphefumulo wami phambi kukaJehova. Ungasho ukuthi incekukazi yakho ingowesifazane omubi, ngokuba kungobuningi bosizi lwami njengokuncokolozwa kwami ngikhulumile kuze kube manje. Wayesephendula uEli ethi, hamba ngokuthula, uNkulunkulu waka-Israyeli makakunike okucelileyo kuye. Wathi, incekukazi yakho mayifumane umusa emehlweni akho. Owesifazane wayesehamba wadla, ubuso bakhe ababe busanyukubala. Amen. Owesifazane wayesehamba wadla, Jesus. ubuso bakhe abuzange busanyukubala. Hallelujah. Amen. Jesus. Kusho izwi lenkosi lithi owesifazane wayesehamba wadla, ubuso bakhe abuzange busanyukubala. Hallelujah.
nginokuthi ke uma ngabe ufunda izwi likaNkuluNkulu kuya kufanele ukuthi uzifake kuleyo sin oyifundayo ukuze uzokwazi ukunderstanda kahle ukuthi what was happening ngoba izwi likaNkuluNkulu selifinqiwe sekuyindaba nje ebhaliwe but once wangena kuyo leyo ndaba I think ingalesikhathi uunderstanda khona ukuthi kahle kahle kwakwenzakalani ngalesikhathi uyithatha uyifaka uba uHana elithi izwi likaNkuluNkulu uJehova wayevalile isibeletho sakhe babe babili endodeni eyodwa lithi izwi likaNkuluNkulu lomunye wayenabantwana kodwa esakhe isibeletho sasivalwe nguNkulunkulu so ngalesikhathi uzifaka uba uHana I think uya understand how it feels understand kangcono ukuthi kunjani ukubuka umuntu nihleli nobabili ninendoda eyodwa each and every day mayevuka ukuncokoloza ngento eyodwa akazi ukuthi uyayifisa. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Abese uba uElkana lithi iBhayibheli wayemthanda kakhulu uHana kepha manje inkinga ngoHana akabathola abantwana. Imagine uyindoda enamakhosikazi amabili lo amthanda kakhulu akawathola abantwana. Lithi iBhayibheli mawulifundisisa uElkana wayengekho worried ngokuthi uHana kanabantwana kodwa wayesewarishwa ukuthi uHana is worried so ukusifaka nje ezicathulweni zendoda okufanele every day ithulisa umkayo thula phela mama sizobathola abantwana yize yazi ukuthi isibeletho sivalwe uJehova. Oh yes. Hallelujah. Jesus. Nkosi yami uzifake nje uyifake uyifake ube uHana every day mawuvuka ekseni kuthi ngathi ungabaleka ongathi ungambuza uNkulunkulu ukuthi kodwa why ungivusa ngoba ngiyazi ukuthi kusukela manje kuze kuyoshona ilanga nangumuntu ngizothi ngishona ngapha athi hawusawubona wenyumba ngithi ngishona ngapha athi phela mina ngizele umbone sedonsa ingane ayitwala izinto engekho just ngoba efuna nje ukuqhukuluza usubuza Nkosi why mina uyifake nje ube uHana. Hey Nkosi yami. Hallelujah. So lithi izwi likaNkulunkulu ke lapha encwadini yamaRoma lithi umoya kaNkulunkulu Oh yes. usibubulela ngokungaphumiseliyo. Oh yes. Lithi ebuthakathakeni kwethu asikwazi thina esizokukhulekela kodwa umoya lithi lowo hlolisisa inhliziyo usikhulumela kuNkulunkulu hayi ngokwentando yethu ngoba thina asikwazi esizokukhulekela bese umoya ayosibubulela kuNkulunkulu ngokwentando. Jesus. Ake ngishumayele kafushane bazalwane sizohlukana manje lithi izwi kaNkulunkulu uHana babejwayela ukuthi kunyukwe mangabe kuyodliwa lithi iBhayibheli kwakhamba uElkana afike aye kuNkulunkulu ayohlaba ebese adumisa uNkulunkulu mangabe buya nemnikelo afike anike uPhenina anike abantwana bese nikeza uHana kube ngokuphinda phindiwe every time mabe khuphukela eShilo ufika kube uElkana yokwenza njalo aya enkosini abuye. Oh yes. Lithi izwi ke namhlanje sibona uHana after
kodwa sebedlile. Lithi iBhayibheli wayengadli yena. Every time makudliwa akadli. Kuzodliwa kuqedwe bese bebuyela ekhaya. Every time kuba same procedure babuyela ekhaya. But namhlanje lithi izwi kwathi kungadliwa. Akangalindi isikhathi sokuthi kubuyelwe ekhaya. Wabuyela eThempelini. Akangalinda. Yebo sekuyiroutine ukuthi masedlile saqeda sibuyele ekhaya. But namhlanje angibuyele ekhaya. Angengibuyele eThempelini. Ake ngibuyele eThempelini. Nizongifica bazalwane. Lithi iBhayibheli maya ngene eThempelini. Umpristi akekhe altare la kufanele ngabe ukhona ubasa umlilo. But lithi iBhayibheli wayehlele eduze komnyango. Angena uHana akhuleke. Lithi iBhayibheli kwaze kwangabe kusaphuma amazwi angazi sound yayiphuma emlonyeni wakhe yayithini noma yayithi angazi, but lithi kwafika kungasaphumi lizwi in a way ukuthi umpristi wambuka. Watideka akusaphumi lizwi useloke shilo akusaphumi igama uqala lisaphumi igama alisaphumi. Umpristi wambuka. Nkosi yami ubaba uNkosi ubekhuluma la nge-spiritual blindness. Kwakufanele ngabe wenza umsebenzi wenkosi. Ubukuhana and ekumbukeni kwakhe amehlo akhe he is spiritually blind. Akabona ukuthi lo muntu akusayena mane. Usambozwe something. Uzwakala ukuthi uzodakwa kuze kube yini. Spiritually blind. Umpristi phakathi eThempelini uzodakwa kuze kube yini. Hey, lithi iBhayibheli lathi wena no. Angidakiwe. Kodwa ngithulula umphefumulo wami enkosini uthi kungomningi basizi. Hey, bazalwane. Uthi mayiseqedile sekusho yena umpristi uthi ay in that case uNkulunkulu kaIsrayeli lalela ukuthi umkhuleko kaHana uhambe wayothinta lapha kumpristi akuya vele bekufanele akhuluma igama eliright kuHana, but umkhuleko wakubula wathi uNkulunkulu kaIsrayeli akunike. Lithi uma ngabe ufunda angisazi noma iNLT noma yipi, lithi uHana wabe sethi oh thank you sir. Right after ethi uNkulunkulu kaIsrayeli akunike lokucela, lithi wathi oh thank you sir. Wabe sephu wabuyela la kudliwa khona okusho ukuthi babe sahleli bemlindile bayazimosa kahle, but oh thank you sir, let me go back. So wahlala phansi wadla okuyinto angayenzi okuyinto angayijwayele, but oh thank you sir. Manje thank you sir, thank you sir. Bese lithi azange kubuso bakhe. Hey lalela, akushiwe ngokuthi mayeqeda uphenina wabe semiyeka, akushiwe ukuthi mayiseqeda wabe
conceive at the very same time, but ubuso bakhe azange busanyukumala. Why? Azange buhe ubuso bakhe azange busanyubala. Ngalesikhathi uHana ebashiya lapha etafuleni ehamba ethi angiphindele ekhaya ngisaye ethempelini, kwakungazathi uthi yabona manje enough is enough. Ngathi uthi desperate times call for desperate measures. Uthi sengikhathele uk-experience uNkulunkulu through my husband. If he has an access to God, nami I have leyo access. Sengikhathele yiprize ayi left over. Sengikhathele ukuzwa ngabafundisi bathi uNkulunkulu njena. Sengikhathele ukuzwa ngabaprofethi bathi uNkulunkulu njena. Ngifuna ukuziyela ngqo mina. Kwangathi uthi ngifuna ukuyozwa ukuthi yini cause yalobu nyumba lobu, nokuthi mangahlangana naye ngizoqhubeka yini. Hayi bazalwane, mina ngizothi namhlanje akawufune this encounter mana. Ungafuna ukulinda osibahle baze bathi you are holy, you are holy, kodwa akawuziyele mana uthi ngifuna this encounter. Desperate times called for desperate measures. Wathi ngiyakhona mpristi or nompristi. Ngiyakhona ngikhathele ukuthi mangabe esebuya ubaba ethi hey samdumisa uNkulunkulu wabusisa nemnikelo, nayi imnikelo akenihle, ngifuna ukuziyela kuye, ngiyakhuluma naye face to face. Yikho uma ngabe sethi umpristi uNkulunkulu kaIsrayeli, hey angithi umfica thandaza ekhuluma noNkulunkulu thinking ukuthi kusakhuluma yena, waqala kahle baba uNkulunkulu ngisacela ungiphe umntwana. Kwaya kwasengenelela the Spirit of God. Awabe saphuma manje amazwi sakhuluma umoya obubula ngokungakhiphi amagama. Yingakho mangabe sethiwa akunike uNkulunkulu kaIsrayeli lokho kufunayo, athi oh thank you sir, ngoba naye uzwe into angakaze ayizwe, akekho futhi okwakwasho lamazwi. Oh thank you sir. Kade nginyukele Shilo, nami ngihamba nabahambayo ngithi ngisayithinta ingane thiwa wazini wena ngengane, ngithi ngisayithuma thiwa lutho ntombi akuzalelwana. Awunamhlanje thank you sir. Mina ngizokutshela ukuthi awudingi izinto eziningi. You only need an encounter. You only need the Spirit of God. Last time ngathi not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Sizothi thank you sir. Sizosho njalo, sizothi thank you sir. Sizothi nje thank you sir. Oh God the best gone, God the best khokoloza,
behlale bebe yigungu bekhulume uthi uyaphawula thiwa wazini wena ngama-Office Chronicles wena usebenzi mosha uthi ubheka ngapha thiwa wazini wena ngebhizinisi you don't have anything uthi ubheka ngapha wazini ngomshado wena uziyenda ziyamshiya but today thank you sir. Namhlanje, thank you, sir. Namhlanje, let me go back to the table and eat. Angithi sonke lesikhathi wena ubudla uphiwa uElkan. Sonke lesisikhathi indumiso wena ubuyinqaka iqhamuke kwabanye uqhamuke wena usujoyina. You have never ever experienced one-on-one worship uye kuNkulunkulu, but today nangu umoya kaNkulunkulu azokwembatha and intercede on your behalf. Mophuma, you shall say thank you sir. Mawuphuma mina ngizokutshela ukuthi ungabi nandaba nabantu who misunderstands your worship. Vele nompristi misunderstood ipraise kan wa misunderstand wathi no man lo muntu wasifazana udakiwe kanti akazi ukuthi no kungenxa yobuningi bosizi lokhu efuzula aziyela yena kuKristu. Nawe fuzulu yela wena ngo. They will misunderstand every time when you wake up in the morning. Mawukhuleka kwehlinyembezi thiwe uyakhala kanti cha ufuna leya encounter with the Holy Spirit. Elithi iBhayibheli ebuthakathakeni asikwazi thina. Buka ngalesikhathi uma ngabe lithizwe umoya ngcwele uyasi-intercedela because I might think ukuthi I need a child. I need just a child. Uhana ngiyacabanga ukuthi wayethi mayekhuleka athi Nkosi ngicela ungiphe umntwana. Nkosi ngicela ungiphe umntwana. Kodwa ngalelanga ezoyongena ethempelini wadibana khona nomoya ongcwele elithi he intercedes on our behalf. Washintsha ulimi lakhe automatically. Baba ngicela umntwana womfana. Asikwazi asizokhulekela, but the moment wangena into the Holy of Holies umoya ngcwele who knows enhlizweni yethu ube sesibubulela manje ashintsha ulimi. Ngale khathi eshintsha ulimi likana lathi baba sangicela ungiphe umntwana womfana. Kwakuthi manje lithi iBhayibheli bazalwane usibubulela ngokwentando. Angiphinde usibubulela ngokwentando kaNkulunkulu. Every Monday ama-alignments. So iBhayibheli lithi ngokwentando. So ngalesikhathi kushift ulimi lukana lithi baba owesilisa umntwana kwase ku-aligna nentando kaNkulunkulu kwaqondana. Yes udinga umntwana, but not just any baby. Wathi ngiqondanise nentando kaNkulunkulu. You need a boy child. You need a boy child. Lithi mina kunezinto that we pray for esizidesire manje kanti aziqondene necebo likaNkulunkulu. Uyabona masithi Nkosi align me.
You can be praying for a car. Uthola ukuthi nje you are just praying for a car. But once umoya ongcwele wakwembatha and direct your tongue. Moya ongcwele. Uyasibubulela mani ngokungaphumiseliyo. So ungakhathazeki mawuzizwa ukhuleka bese uthi yazi kube kungasaphuma amazwi bengasewena loyo bese kuumoya kaNkuluNkulu owaziyo kusenhlizweni okudirector necebo likaNkuluNkulu kuzoqondana. Umoya uthi uJesu ngisahamba mina okwamanje ngisahamba ngisaya kuBaba ngiyanilungisela indawo bese ethi ngizocela uBaba ngizocela uBaba anikeze omunye umduduzi ngoba mina ngisahamba bese ethi uzohlala nani inguna phakade. Lalela ukuthi ku-Old Testament umoya kaNkuluNkulu kwakuzwakala nje occasional thiwa wehlile kubani but uthi uJesu lo uzohlala nani inguna phakade. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwakukhona baba kuke Friday besilapha kaBaphadebe so kuyakhulunywa nje and then one of ama-Phoenix uyabuza ukuthi senze njani ngalamazwi ashiwo kithi abese ezodisturb our mental health. Ngithe mangifika endlini ngangena ngathi no let me prepare for Sunday. Mangena ngaqonda kulo lelizwi likaHana. uHana ungena ethempelini wonke amagama ashiwo kuye wena nyumba wena kunje wena uyaphuma kunje uyangena kunje noma engadli kunje uya nalawo magama phakathi ethempelini. Bazalwane uya nalawo magama phakathi ethempelini uyoguqa kuNkulunkulu uyokhuluma. Lalela the moment ethi umpriest uNkulunkulu kaIsrayeli akunike kwajika wonke lawo magama abangiwe. Lalela ukuthi wonke lamagama ayemehlisa man emehlisa wagcina sewambatha naye wathi vele mina ngenyumba vele mina asewaqokile every time uhlala enyukumele ugqoka amagama ashiwa kuye. Kwaphuma elilodwa igama lathi uNkulunkulu kaIsrayeli. Nkosi yami umyeni wakho kade kunika ethi dlana mama akaze kwamanelisa kunalokho wayivuka ecasukile day and day kodwa kwamane kwathi uNkulunkulu kaIsrayeli. Mina ngisho kaIsrayeli hayo wami ngiwumpriest ngoba kwayinami sengikhohliwe umsebenzi wami hayo wami ngisho okaIsrayeli mina akunike lokhu nami ngizosho njalo. Angazi sekukangaka ukhuleka angazi ukhuleka kangaki but manje let the Spirit of God who intercedes on our behalf awumyekele mani akukhulumele kuNkulunkulu ebesu Jehova kaIsrayeli. Kwakukhona indoda okwakuthiwa uJabez uma wakhe wamzala ubuhlungweni wasethi wena you are the pain. Ngoba ngikuzale ebuhlungwini uyibo lobuhlungu engikuza uma wakhe omzalayo uyibo lobuhlungu engikuzalele kubo. Lithi iBhayibheli
wathi uJabesi ngelinye ilanga no ake ngiyeke lo ongizalayo ke ngibheke uNkulunkulu kaIsrayeli wazwakala sethi sengathi ungangibusisa nokungibusisa wandise umkhawulo wami isandla sakho sibe nami ngingehlelwa ngoba ngiyazi ukuthi ngoba kuthiwa nguJabesi definitely bonke ubuhlungu buzonamathela kimi kodwa ake isandla sakho sibe nami weNkulunkulu kaIsrayeli. Mina nginandaba ukuthi athena amagama anginandaba ukuthi kuthiweni kade kwaseshiwo nakithi mina ngisho ukuthi le ntshumayelo before ngizoyideliver it preached to me first kade kushiwo nakithi so akunandaba namhlanje ngizothi sengathi uNkulunkulu kaIsrayeli angakunika lokho obukufuna sengathi uNkulunkulu kaIsrayeli angakunika sengathi uNkulunkulu kaIsrayeli uNkulunkulu kaIsrayeli akahlula ilutho lithi iBhayibheli unamandla okusinika noma ngabe yini so okwethu is to say thank you say besobuso bethu bayaye bethi abalungu mabebona ingane ithukuthele bethi fix your face nami ngizosho njalo just say thank you say and fix your face bese uyakudla. Hallelujah. Thank you. Say, fix your face. Best you shall etaflin and eat. Fix your face and say thank you. Say, fix your face and say thank you. Say, Sankadil. Asime ngenyawo sonke. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. This was a prophetic message. Ibingaqondile kubo bonke kodwa khona ebimqondile. uNkulunkulu kaIsrael akunike njengokucela kwakho. Biqondene nawe le message yanamhlanje. uNkulunkulu kaIsrael akunike njengokucela kwakho. Somebody shout thank you sir. Thank you sir. Baba siyabonga uNkulunkulu kaIsrael. Blessed be the name of Jesus. Thank you Father for your word which is living sharper than any two-edged sword. Siyabonga ukuthi ukukhuluma kwakho akufani nokwabantu. Makadunyisa uJesu Kristu. Baba sikhulekela ivessel oyisebenzisile ukuthi uphinde uyigcwalise uNkulunkulu kaIsrael. Uzudunyise ehlalweni sobukhosi. Somebody shout amen. God bless you.